Zulel Pesu Bona bokala esibagadago ukushaya umnotho wesitimela bengakashayi bonke abantu. Siyabalandela nje ngoba phela njengoba ngishilo ukuthi ukwakha 100,000 uwakha uyadula 100,000 ukukhanda umzabalazi. Njengoba bethola 100,000 yebawukhandelwe yini nabangekho la ngoba phela abaningi abala esitimeleni abanye basendaweni ezimude ezikhona. Ngakho ke le mali bayikhandele ngobani iningi. Funeka ke nabo benze isiqiniseko ukuthi bayayishaya imali. Njengoba sibanikeza ke labo 100 sibanika ngo100 all night abageni. Yesterday from Standard Bank. Asilokuthi ukuthi sovele sizokunika imali sikusendele la cha lokho ngifuna ukuthi bekwazi so yabona nje ngenyanga ezayo mayiqala nje abantu beshaya umnotho wesitimela nje bebewushaya nje ngasikhathi nje uphela uNovember sengiyawuhlola sengiyalapha kwi-club account sengiyawuhlola ukuthi ungaka ungase okay uholi inamba engaka. Sengiyayibamba ke lezo number ke same time sengiyocheck imizi yabo siba-check siqede senze konke bese ke sihlela ukuthi lezo mali ziyangena futhi ke uma wazi ukuthi ekhaya week ungasohlaselwe izigebengu uma zikubona la mina ngosibamba itotozi nge-school drive angeke singana